When we say there is a challenge in Khayelitsha and Gugulethu, because we see it. We're not just talking, sitting in our houses. We can see the problems. You can see behind me here, piles of rubbish. The municipality of the DA is not cleaning this place. Ukhala ngeqembu le-DA elingawenzi umsebenzi umnumzane Paul Mashatile ongu-Deputy President wakuleli aphinde abo-Deputy President weqembu le-ANC ehambele izindawo ezise-Western Cape ezifana-ke no-Khayelitsha kanye-ke no-Gugulethu ebona ukungcola kumbondelene ndawonye. Uthi-ke konke lokhu kwenziwa iqembu le-DA elingawenzi umsebenzi. Uthi-ke abahleli nje denge kepha bakulandela konke okwenzakayo nokwenziwa-ke liqembu le-DA. Uthi-ke kuzongena ugovernment wesifundazwe sonke sase-Western Cape uzobhekana-ke nalolu daba lase-Western Cape. Lolu daba-ke luvuse izinhlonze kubantu abaningi, abanye-ke bemangazwa ukuthi lento uyibona lapho kuphethe khona iqembu le-DA kuphela, akhohlwe ukuthi-ke zikhona izindawo ezifana nalezi ezingaphansi kumbuso weqembu le-ANC. Abaningi nje bakhala ngendawo yase-Gauteng, i-Johannesburg CBD, abathi-ke isafana nayo-ke le ndawo, noma ngithi-ke ifana nayo-ke le ndawo oyibona esithombeni sakho. Abanye-ke bamangazwe nayindlela nje avesane-ke akubhadlaza ngayo ukuthi-ke iqembu le-DA kaluwenzi umsebenzi ekubeni-ke bebe beku-GNU. Ngicela ukuthi-ke uphinde uyizwele okuphelele akushilo umnumzane Mashatile. Say there is a challenge in Khayelitsha and Gugulethu because we see it. We're not just talking, sitting in our houses. We can see the problems. You can see behind me here, piles of rubbish. The municipality of the DA is not cleaning this place. People are living in dirt here. So when we comment and say they don't care about our people, it's true. Here are the facts. Anybody can see. And we are not going to rely on them. National government is going to come here and work with our people.